Lezi ndaba zehora lesikhombisa mbukeli sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC Auckland Park eGoli naze inohlonze kusihlonjeni. Coal operations at Kusile power stations are at optimal levels, with all units that were offline as of Friday now back in service. Isikhungo esihlinzeka ngogesi kuleli izwe Eskom sesihoxisa uhlelo lokucisha ngogesi namhlanje. Lolu hlelo bekulindeleke ukuthi luqhubeke kuze kube kusasa ekuseni. The intention of the ANC, as directed by the last conference, is to ensure that we've got thriving and strong structures on the ground. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke kwe-ANC lizohlangana nobuholi beliqembu esifundazweni iFree State kusasa ngemva kokubamba umhlangano namagatsha kulesi sifundazwe namhlanje. Izinto ezizobe ziseqhulwini ukwenza ngcono impilo yabantu baseningizimu neAfrika. Obuholi be-IFP sebukhuthaza ubumbano ngaphakathi eqenjini njengoba kusondela ingqungquthela yokukhetha iqembu kanye nokulungiselela ukhetho lohulumeni beyindawo lwangonyaka ozayo. Nina bendlula mithi yamakhosi isilwane eside esidla amaqabunga aphezulu ezihlahleni siyakhuleka nina bezinyane lengezengeze. Kwengena manje sekushone abantu abayisithupha engozini yebhasi eyenzeke emgwaqeni othela wayeka uN2 eduze kwaseMandeni ogwini olusenyakatho yesifundazwe iKwaZulu-Natal. Abezimo eziphuthumayo bathi leli bhasi elithwala abantu abangama-82 liphaphalaze laphuma emgwaqeni kwalimala abantu abaningi kanti bakhona nabasavaleleke ngaphakathi kwalo leli bhasi. Kubika ukuthi leli bhasi belithola amakholwa besuka eRichards Bay elibhekise eShaka Scroll. Abantu bakulelizwe bazoke bathi ukuphefumula njengoba isikhungo esihlinzeka ngogesi Eskom sesinqume ukuhoxisa uhlelo lokucisha ngogesi namhlanje. Lolu hlelo libonakala luyive libhlungu elintsontsothayo ebantwini njengoba luyiguqula unomphela indlela izinto ezisuke ezihleleke ngayo. I-Eskom ithi imbangela yokumisa lolu hlelo ukuthi seyilungile izinto kuleli ziko layo eliphehla ugesi ikusile nebelinenkinga yamalahle namanzi. Inkampani ehlinzeka ngogesi Eskom ithi ngemuva kwamahora ngama-48 egcineni sikwazile ukulungisa isiteshi sasekusile nebesingasebenzi ngenxa yemvula ephazamise ukusebenza kwamalahle. Lokhu kuholele ekutheni Eskom iqalise ngesigaba sesithathu sohlelo lokucisha ugesi esimenyezelwe ngoLwesihlanu. Coal operations at Kusile power stations are at optimal levels, with all units that were offline as of Friday now back in service. Kusenjalo iyaqhubeka imizamo yokulungisa isiphehlimandla iKubec kulandela ukungasebenzi kwaso ngemuva kokuthi besilungisiwe ngoLwesithathu. On the recovery of Kubec Unit 2 recovery well underway. Eskom reassures the public that Kubec Unit 2 remains safe. Planned maintenance outages aimed at preparing for winter and meeting regulatory and environmental licensing requirements continue. Nethemba lokuthi okungenani izokwazi ukubuyisa amandla ogesi evile ezinkulungwaneni ezine zama-megawatts maduze. The team is working diligently to restore 4,091 megawatts back to service by Monday. Eskom's summer outlook published on 26 August 2024 remains unchanged. Le nkampani ithi izoqhubeka nokwazisa izakhamuzi zakuleli uma kunemininingwane emisha malungana nohlelo lokucisha ugesi. Obuholi beqembu i-IFP buthi akubunjwane ngaphakathi eqenjini njengoba isinyathela wabantwana ingqungquthela yokuqoka ubuholi eqenjini kanye-ke nokulungiselela ukhetho lohulumeni beyindawo oluzobanjwa ngonyaka ozayo. Umholi weqembu uVelenkosi Nhlabiso bethula inkulumo emhlanganweni wobuholi beqembu eGoli ekupheleni kwale nyanga i-IFP izosingatha umgubho omkhulu njengoba izobe ihlanganisa iminyaka engama-50 selokhu yasungulwa. Abaholi beqembu lenkatha izingeni likazwelonke abebithamelele umhlangano wesigungu sobuholi baseGauteng basebenzise ithuba lokuncenxa abalandeli beqembu ukuthi bangahlanganisi nezenzo ezizokwehlukanisa phakathi iqembu njengoba kusondela ingqungquthela yokukhetha ubuholi. Usihlalo weqembu KwaZulu-Natal uThami Ntuli ngomunye wabaholi igama lakhe lisematheni kakhulu maqagulwa ngalabo ngenzeka baphosela inselelo umholi weqembu uVelenkosi Nhlabisa. Ana nokungaboni ngasolinye sizokungcwaba namhlanje sikushila. Ukukhuluma kabi ngamagama abanye abaholi nama members sizokungcwaba namhlanje sikushila.
uHlabisa uthe njengoba iIFP izobe ibungaza iminyaka engama50 selokhu yasungulwa ifuna nokuqala isahluko nombono omusha wokuzama ukuzuza nokwesekwa okuningi nakwezinye izifundazwe lapho iqembu lixega khona. Hayi kuphela ukuthi sigubha nje kodwa siyobe sithi kubantu baseningizimu neAfrika nantu uhambo olusha esifuna ukuhamba nani sibheke eminyakeni elikhulu ngo2075 izinto ezizobe ziseqhulwini ukwenza ngcono impilo yabantu baseningizimu neAfrika ukulwisana nobugebengu okuhlalisa abantu bakithi libhojozi emphakathini yakithi. iIFP ithi esikubheke kakhulu ukwenza kahle okhethweni lwangonyaka ozayo lohulumeni basekhaya ikakhulukazi emkhandlwini emikhulu engenalo uzinzo lapho kunemdudiswano ngenxa yokungavumelani kwamaqembu abambisene kuyo. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke ku-ANC lizohlangana nobuholi baleli qembu esifundazweni iFree State kusasa ngemva kokubamba umhlangano namagatsha kulesi sifundazwe namhlanje. Umengameli waleli qembu Cyril Ramaphosa ube yingxenye yalomhlangano. Namhlanje ikomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke ku-ANC lihlangane namagatsha eqembu ehlukene okubala kuwo iMangaung, eGarib kanye neFezile Dabi. Iqembu lithi uhlelo lwekomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke lihlose uqinisa amagatsha eqembu kanye nokuxoxisana nobuholi beqembu. Leli qembu lithi inhloso ukuthi libe nenhlangano ezobhekela ukulethwa kwezinsiza kanye nokunye okuhlanganisa amalungu omphakathi. Lokhu kungokunye iqembu elikubeke eqhulwini njengoba kuzosingathwa ukhetho lohulumeni bezindawo ngonyaka ozayo. Kusasa leli komiti lizohlangana nekomiti eliphezulu kulesifundazwe ukubhunga ngokunye. Ikomiti elibhekele ukusebenza kwansuku zonke ku-ANC liyawaphika amahlebezi athi kuzohlelwa kabusha ubuholi baleli qembu kuso lesifundazwe. The intention of the ANC, as directed by the last conference, is to ensure that we've got thriving and strong structures on the ground. We have strong regions, regional executive committees, and we have a strong provincial executive committee that can unite the people of the Free State, unite members of the ANC, and lead well where we are governing, including in the provincial government. Uhulumeni wasesifundazweni KwaZulu-Natal kwamukele ukuthi kulesifundazwe simenyezelwe njengendawo ebhekene nenhlekelele ngemva kwezikhukhula ezahlasela ngenyanga eyedlule. Lemvula enamandla yashiya omkhulu umonakala njengoba kwashona nabantu abangama20 kwacekeleka phansi ingqalasizinda ecela kumabhiliyoni amathathu amarandi. Estatementeni esikhishwe ihhovisi lomnyango wezokubusa ngokubambisana nesifundazweni owengamele lo mnyango umfundisi uThula Sizwe Buthelezi uthe lesimemezelo sigcizelela ukuthi sikhona isidingo esiphuthumayo sokungenelela ukuze kubhekwane nomonakalo lethwa imvelo. Umfundisi uButhelezi uthi ke lesimemezelo sizokwenza kube lula njengamanzi ukuthi kuhlanganiswe inhlaka zombuso ezithintekayo ukuze kuzoqhanyukwa namasa aphusile okubhekana nomthelela walokhu. Abezimo eziphuthumayo edolobheni iTshwane kanye neGoli sebenxusa izakhamuzi ukuthi iqaphele izexwayiso ezikhishwa uphiko lwesimo sezulu laseNingizimu Afrika. Lokhu kuza ngemva kokuthi imvula enamandla yakamuva idala umonakalo omkhulu wenqalasizinda eGoli. Ngesonto ledlule isimo sezulu esibi senze umonakalo sacekela phansi ingqalasizinda edolobheni iGoli. Most of the damages which we received in most of parts of the city of Johannesburg due to severe thunderstorms were damages in our low-lying bridges, mostly our infrastructure. Umulawudi ugcizelele isidingo sokuthi umphakathi uhlale uqaphile uma kuxwayiswa ngesimo sezulu esibi. Uthi lokhu kwenza ukuthi izakhamuzi zihlale zinolwazi ngobungozi kanye nomonakalo ongase ube khona. From our side as the city of Johannesburg, we always ensure that we update our residents in terms of the latest developments. We've got our unit, which is a public education unit, which is solely responsible to educate our residents about life and fire safety educational programs, be it any information which our residents need. Abezimo eziphuthumayo eTshwane baqaphe kakhulu ezindaweni ezijwayele ukuba nezikhukhula uma kunemvula enamandla. Phakathi siuxwayisa ukuthi ungahambi mangaba kunemvula ungazama ukuwela emfuleni onezindwandwe odla izindwandwe kusho ukuthi ogcwele kakhulu. Ngaphezulu kwaloko siyabaxwayisa futhi umphakathi ukuthi uma kunetha kunezindudumo kuduma izulu
kumele baphume emadamini bangayi kodoba ngaleso sikhathi. Izangoma zezulu zithi sibikezelo saleli sonto sikhombisa ukuthi asikho isimo sezulu esibe silindelekile esifundazweni sonke. Bukele sathi qoye idola noma besibuya sizokuphathela udaba oluthi. It's tough because I relied on my mother big time. She was the only parent I had. My dad passed away 5 years ago. He was also shot. Ufuna ubulungiswa umndeni wephoyisa lomkhandlu udolobha iGoli elidutshulela labulawa ngaphandle komuzi walo. Lolo daba mbukeli nezinye izindaba esobesiphethe uma ngabe sibuye itolo. Asikubongela sikwamukele mbukeli mama sanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi inkampani ephakela ngogesi kuleli Eskom ihoxisa uhlelo lokucisha ngogesi namhlanje. Lo hlelo belindele ukuthi liqhubeke kuze kube kusasa ekseni. Bukela sikhumbuzo ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus. Wena kumele ukwenze ngena kuzo uyicinga amagama athi SABC izindaba na kanjani uzoyithola ngobunjalo bazo. Umphakathi ohlala endaweni ebizwa ngokuthi seMarikana eLidenburg esifundazweni eMpumalanga usola umasipala wawo iThabachwewu ngokwehluleka ukuhlinzeka ngezidingo. Lo mphakathi ukhala ngokuthi sekuphela isikhathi esilinganiselwe inyangeni ezimbili ungenawo ugesi emva kokuqhuma kwesigubhu sawo esikhulu okuyisona esihlinzeka le ndawo ngogesi. Leli dlanzana lamalungu omphakathi akhala ngolokuthi umasipala wabo uyehluleka ukubhekana nohlelo lokuhlinzeka ngezidingo zomphakathi. Basola umasipala ngokusebenzisa budedengu imali abathi yikho okumthelelo okwehluleka kwawo. Ukungabi bikho kogesi kule ndawo izinyanga ezimbili sekholele ekutheni kwande nalabo abayixhumela ngokungemthetho selokhu kwaqhuma isigubhu esikhulu sogesi. Kamo left and right and center akune mhlakazi. Ngafushane uthi ezinye zeingxenye kule ndawo yabo kunezindle engenawo ugesi khona lokho kubangela ukuthi abanye bayixhumela ugesi ngokungemthetho nokugcina sekhinyabeza itransformer. Uthi umasipala usubatshela ukuthi umphakathi kuzofanele uyihlanganisele imali ezizinkulungwane eziyishumi zamarandi ukuze balungisele itransformer. Redonate amalungu omphakathi walapha eMarikana athi umasipala wawo uyehluleka. Masipala wethu uyasifeyila sicelile inzabe transform. Uzibathi thina sidonsele abantu tinyokanyoka thina sinetigubhu emakhaya mara abantu bathathela igesi ngoba una 45 emaphole abeke ngaphandle asinagesi asinetindlela masipala wethu akasithathela igobdu sesitsindiwe enough is enough. Imizamo yokuthola uhlangothi lokuziphendulela kumasipala iThabachwewu ayiphumelelanga. Izakhamuzi zasemshongovile ePitoli senxusa imeya lomkhandlu udolobha uDokotela uNasiphi Moyo ukuthi aqhubeke nokuhlonipha ukulethwa kwezidingo emphakathini angagcini nje ngenhlelo ezithinta umbusazwe. Ngemuva kokukhala ngokuhlula kwezikhulu zaseTshwane, izakhamuzi zasemjondolo yasemshongoville zibonge imeya ngomkhankaso wayo okuhlanza inkundla ezemidlalo obese kunesikhathi inganakiwe. Kanti izakhamuzi zithi abesifazane bayadlwengula futhi nezidumbu ziyatholakala kule ndawo. Finally she came and then we show her some of the challenges because last time here in December a dead body was just dumped here with somebody we don't know inside the dustbin. So now, because now they are cleaning, everything is going to be clean here. At least we will be able to see wherever even our kids are going to play here, everything is going to be nice. So we are so happy. Abanye banethemba lokuthi bazosusa kule mjondolo ukuze nabo babuyelwe isithunzi. Vote amathoma 94 voted more. Mara we are still in informal settlement. We are not happy at all. Imeya yaseTshwane ithembise ukwenza uguquko. These communities have been without reliable services for the longest of time. I mean, one of the community leaders is telling me they have a road there that we need to gravel. They can't even get ambulances there. We can't even clean the chemical toilets that we need to clean because there's no access road. And those are things that, you know, you'd ask, why didn't you know about it? But for us as the political executive, we say when we hear things like that, are we responsive enough and are we quick to address those issues? And that's exactly what these kind of programs are doing for us. Inhlanganelelo inkululeko yaseNamibia isiwapho iqoka umengameli wayo omusha kwenze kokuqala nqa ukuthi lenhlangano ihole umuntu wesifazane lo mengameli omusha uNetumbo Nandi Ndayithwa. Netumbo Nandi Ndayithwa njengomengameli weSWAPO kuza nje sekusela amasonto ambalwa agcotshwe njengomengameli waseNamibia.
uzokuba kulesi sikhundla njengomunye wabesifazana abanamandla kakhulu kwezombusazwe ezwenikazi Afrika. We are very happy and excited that we are going to have a woman president in Namibia, and actually in Southern Africa she's the first to actually run for election and win. Congratulate Namibia for having a president elect who is a woman, because women's leadership and representation is one of the areas that we have not really done well in since Beijing. Wake wengamelela kuleli uThabo Mbeki ukuthi uyathemba ukuthi umengameli omusha weSWAPO uzoba isibonelo esihle. That first of all, SWAPO nominated her as your presidential candidate, and indeed that she then won the election. And very, very, very pleased that indeed the courts, when the matter was challenged, the courts have decided that she was properly elected. I've known her for many years. I knew her when she was a little girl, because when she came into exile to Lusaka, she was still very young. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela uAaron Mtswaledi uthi inkampani yonogada esebenza esibhedlela ePhiladelphia eDennilton esifundazweni eLimpopo kufanele ithathelwe inyathelo lokhu kuzemva ukuthi esinye isigulu sise esinye kwagoqanyawo kulesi sibhedlela khona namhlanje kuseni. Ungqongqoshe wezempilo uDokotela uAaron Mtswaledi uzwakalise ukushaqeka kulandela ukubulala ngesihluku kwesigulu esibhedlela ePhiladelphia. Umsolo neminyaka engama-45 ubudala solakala ukuthi ube nenkinga emva kokuthatha idakamizwa. Kusolwa ukuthi ushaye igule ezintathu egumbini lazo, kwathe imbili kuzo zakwazi ukubaleka bese eqhubeka nokushaya lesesinye saze sashona. Kwathi noma seshonile waqhubeka washaya wadla nenyama yaso. Ungqongqoshe uthi onogada basesibhedlela bahlulekile ukuvimba le ndoda. The bizarre part is the behavior of the security officers who were called here, because there are security officers in this hospital. Hotel Mtswaledi useyalele isibhedlela ukuba simisa inkampani yonogada ngokusheshsha kulesi sibhedlela. That security company must be suspended from this hospital with immediate effect. Iphini likaNgqongqoshe wamaphoyisa ebelihamba noNgqongqoshe ngenkathi bevakashele isibhedlela lithi abakwazidlodlo bambophile umsolwa. The case that we are investigating is murder. So we've opened 3 cases in this instance. The first one is murder and the 2 are attempted murders. Ungqongqoshe Mtswaledi uthi isebenzi zakulesi sibhedlela zizokwelulekwa ngokwengqondo kulandela lesi sigameko. Ufuna ubulungisa umndeni wephoyisa lomkhandlu uDolophi Goli iJMPD elidutshulwe labulawa ngaphandle komuzi walo. uJudith Makwela udutshulwe amahlandla ambalwa kwamenele ukufa esephuthunyiswa esibhedlela ukuze ilashwe. Indodana yakhe yona ebikhona ngesikhathi kudutshulwa unina ilele esibhedlela kanti usawuphosa umbalane kuyona. Indodakazi kaJudith Makwela ithi izibonele ngawayo kudutshulwa umama wayo nomfowabo ngaphandle kwekhaya labo. When my mom was down, that's when I went out. I found her down. The culprits were just running there down. It's tough because I relied on my mother big time. She was the only parent I had. My dad passed away 5 years ago. He was also shot, so I wasn't expecting such. Ilungu lomndeni elingathandanga ukudalulwa lithi isisulu bese sivele sihlalele uvalweni. She reported about maybe 2 to 3 cases, attempted murder and intimidation, because she did so some of the people trying to come to get inside her house. The motive obviously was to kill her. Umphakathi wase River Park uthi usazama ukwamukela. We are devastated because the person we are talking about was a peace-loving person, contributing towards community wellness, in community issues and stuff like that, making sure that the community around the area is safe. Amaphoyisa athi luyaqhubeka uphenyo kanti akekho osaboshiwe ngalesi gameko. Mhlahlo simo sezulu yalandela emva kwekhefu.
Njengoba wazimbukela ukuhlehla kwenqama kusukubaleka isikusethu athabatha sayiguqise bese kuphathele zona nakusasa kube kugiya thina ngolika Mageba unoxolo noDawud bazobe bekhona bezokuthulela indaba. Sale kahle.